2018 amasatma anquma ukungihlonipha nge-lifetime achievement wasomsindo bakhona abagijima beyobuza ukuthi hawu nahlonipha lo nge-lifetime achievement mina ngoba phela amagalelitha akhona ayafana hayi abamasatma bathi ngane yakwethu umlando siyawazi thina ngeke umlando uzusidide siyawazi umlando nangu umuntu esifuna ukumhlonipha ahlonishwa ngendondo lifetime achievement 2018 Msindo waphuleka ngoba foqoba wama nje wathi cha ke sifuna ukwenza njengamanje umcineka wakhuluma nezinsizwa lezi esinazo lapha ya ngingazi mina bahlela ukuthi iMpucuzeko ingihloniphe babala beza kimi imisebenzi ongitshela ukuthi ngoba sifisa ukuthi sihloniphe iMpucuzeko ngoba asifisi ukuthi sibone usuhlonishwa kwezinye indawo ngeqhaza walibamba iminyaka ewu8 usebenza lo maskandi wedwa 8 iminyaka wedwa sifuna ukuthi sikuhloniphe ngoba baningi abacula abaqhamuka lapho abahlonishwayo namhlanje abasaphila abanye abangasekho emhlabeni abaqhamuka lapho kule minyaka ewu8 wedwa wenza lo maskandi sifisa ukuthi sikuhlonipheke ngoba asifuni ukuthi kuze kuqhamuke abanye abantu sibe sikhona sisondelene nawe singakazi sikwenzela into enhle yokuthi nezingane zakho zazi ukuthi le ndoda nawo umlando wayo wasuka ke lo Msindo usosukile ke manje ukuthi hawu nahlonipha lo mina okusho ukuthi mina kuyofuna ngihlale nginepheshu nje elingipheshileyo ufuna ngihlale nginepheshu nje leli pheshe la ngifica Nkosi yami igama lami selilapha phezulu iminyaka ngisebenzela kanzima selilapha phezulu indlu yakhiwe afika ipheshu ne so sifuna ihlale linginamathele leli pheshu nakuba sasebenza nalo nje iminyaka yami 3 leli pheshu 3 iminyaka kodwa kufanele manje ihlale linginamathele leli pheshu ke lingithene basuka ke lo Msindo ongaka ke owasuka ke njengoba umsindo ungaka ke namhlanje kuthiwa ngihlonishwa kanjani mina ngedwa engahlonishwa umunye umuntu kunina ngiqala uNkulunkulu wami kunini bafowethu kunina ngiqala kunini and angihlokoloza umuntu ngamabomu ngoba uzasha thawu ngiyamazi silima lesinehliziyo encane ngifuna singishaye masihlangana khona masingishaye ngizohamba ngiyovula icala ngoba masengivulela icala ngizogaxela uyazi ufuna bafethu so ke ngithi angisho lento ingiphatha kabuhlungu ngithule sonke lesikhathi ngiyayithulela ngiyabuka kuyenzeka impi engibhekene nayo inkulu mina ayincane inkulu abantu abazi ungiphatha kabuhlungu kube khona abantu abamlalelana abayikholwa izinto ayishoyo ebezazi ento sengemithi uqamba lihlaza cwe ehudula igama lami phansi ehudula igama labafowethu laba ngisebenzana nalo phansi sizele zinezingane ezihloniphayo eseyikhulile ziyabuka yonke lento eyenzakalayo kodwa thina ngoba sinawo amandla ukuthi siphendule noma sisho ukuthize sithule sibukele namanje angizokusho lutho bafowethu angizokusho lutho angizokubiza igama lami umuntu angisho lutho namanje ngizoyivalela umlomo kodwa uNkulunkulu engimkhonzayo azaza ngilahle kuze kube namhlanje zabaningi ivuvaba kuzanywa ukuthi ngiwe kodwa uNkulunkulu wapha namhlanje so ngizokubona ngobe ya so ke bafowethu engifisa ukusho ke njengamanje nakho ngoba ngiyabona lo Msindo omkhulu uyawuphehla umnikazi wawo ngoba phela uthi sabuthwa naye sabuthwa ndawonye namsizwa angazi sasibuthwaphi ngoba phela lijobe sabuthwa naye into amdala ngayo kimi yena iminyaka mdala kunami ngeminyaka hayi ngomsebenzi cha ngeminyaka mdala kunami hayi ngomsebenzi asibuthwanga naye
Xobo asibuthwanga naye ngomsebenzi abantu engabuthwa nabo mina wogqemeze ngaqala ukusebenza nabo emsakazweni safika ngonyaka wodwa noSibonga Zungu napho abantu engabuthwa nabo so ke bafowethu ngenxa wonke lo msindo sube khona ongaka ngoba angithandi mina ukuthi abantu abangithandayo ngibaphoxe noma kwenzeka izinto ezizobadumaza cha nganza kwethu siwumndeni wakwaNgobe sithatha isinqumo sokuthi lokho kuhlonishwa bekuzokwenzeka egameni lami asihoxise sakhuluma nensizwa lezi ngibambisene nazo uMpucuzeko umcineke uthi hayi ndoda no ngicela uhoshiphe ngenxa lomsindo osukhona ngicela uhoshiphe ngiyazi bengicabanga into enhle bafowethu ukuthi ningikhoma uphaphela gwalagwala ngenxa umlando wami kulomkhakha womculo wesintu kodwa angeke kuze kwenzeke manje ngenxa ukuthi angizwani nento enomsindo nokukhuluma ongaka mina so ke ngabazisa ukungcineka nakuba kubhlungu kubo kodwa ke babone kungcono ukuthi bakuvume lokho ngihoxe ekuthenini bangihloniphe sengisho ukuthi ke nabanye abasafisa ukuthi bangihloniphe ke ngenxa yamagale lami ngoba zikhona ezinye indondo enginazo lapha ziwu12 sezizonke indondo nje isegameni likaTshatha ugodo 12 angazi ke leli pheshi elihlale lingipheshile linginamathela ukuthi zingake zali indondo njoba ziwu12 nje ezisegameni lami umlando wami lo ngeke uphele neze ngisho ngafa namhlanje awusoze waphela abantu futhi abasizonilima abantu abazoniphukuphuka abakhohliswa abantu bayawazi umlando awusoze ubakhohlisa so ke ngisho ukuthi ke bakwethu ke angiseza ukuhlonishwa ke ngicela ukuthi ngabe ingxenye emva kokubonisana nabantu abangithandayo nomndeni wakwaNgobe ukuthi cha nanku umsindo usungaka kusho ukuthi mina wami umlando kufanele uxoxe ngoba kufanele kube khona abantu abahlale bengipheshile bethi sabuthwa nabo ngingazi ukuthi ngabuthwa nabo nini bakhombani bona bathi nansi abayenza yini abayikhombani so ke nganza kwethu ngihoxileke angisezuba ingxenye yokuthi ngihlonishwe kodwa ke ngiyafisa ukuthi omfuthu umcineka abaqhubeke bahloniphe iqhawe elathola leli khono lami ubaba uDokotela Welcome Zimande oselele njengoba bebehlelile mina ngihoxe mhlawumbe nabanye abafisa ukungihlonipha nabo ngiyocela ukuthi bandla ke bekubambe lokho ngoba kusho ukuthi mina wami umlando kufanele uxoxe ngoba mawukhulunywa umlando wami ukuthi ngenzeni kuthiwa hawu ingani nalo sho umuntu wafika sekunini uNkulunkulu wami ngiyenza lento sekunini bakwethu kunini siminti iminyaka 8 ngiqala indaba yalomculo ukusebenza enhlanhla kaNkulunkulu so ke bafowethu mhlawumbe kuyoba ngcono ukuthi mhlawumbe nami ngihlonishwe kungasekho sengayifela mhlawumbe kuyosiza lokho ngoba mhlawumbe imisindo ngeke izibe bikho mhlawumbe bayoba namahloni umuntu esesithuneni noma mhlawumbe futhi phela vele ngiyobe sengiyifele ngeke ngize ngibone lutho oluyosala lwenzeka mhlawumbe kuyoba ngcono lokho ukuthi umuntu ahlonishwe sayifele okwamanje kutshebe nje siyiphilele bakwethu kube ngathi asikaze senze lutho emhlabeni siyiphilele nje njengoba ngisho lo ngathola kanzima kusukela lifika leli pheshe empilweni yami linginamathele ngathola kanzima kuze kube namhlanje